AJ. Sizobona lo Ganesha yini lana? Yileli iqembu lesimemo ukuthi size emcimbini eGun Party. Sezwana? Manje sobe sinandisa kweArti. Yebo. Yebo. Ngaphambi kwalokho lalela imiyalelo yami kahle lila. Kugcwele kakhulu la, ngakho bamba isandla sami ungasidedele. Sezwana? AJ indaba ukhathazekile, ubona ngathi ngincane kakhulu ukuthi ngiqonde. Ngijwayele ukubona umfanekiso kaLord Gun Party ehlelweni ngisayingane. Wena nje into kumele uyenze ngicela uqaphela amasela, uyezwa? Ngoba ngiyawumuza umuntu mase kubamba inkunzi. Futhi ngiyazi ukuthi uphethela amakhadi akhakhethekile maphaketheni akhe ngithi. Wozakhe, asambe manje. Usulungile. Lethi isandla sakho. Qalaza. Ilutha, Yini? ucingo lwami. Mayihlaka lapha esixukwini ke, ha? Uqinisile. Kodwa ngisiphathanga ndisikhoma sami ngicela ungibambele lona. Ngiyacela AJ mayilahleka ngizothini? Hallo. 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 Vishwa. AJ ushilo singakahambi ekhaya ukuthi sonandisa kweArti. Bengizophatha phela iminikelo nami. Mnumzana ngabe usufikile? Sengifikile ngilinde wena. Hayi ke kulungile, sebelinde wena mnumzana. Yebo, sengifikile ngikhona la. Sezwana? Mnumzane, ngiphe amamoda akhawu 21. Uqinisekise ukuthi akahle. Lila. Imalini? U500. Imake. Awusephi manje AJ? Engavela ngishiye nje kanjalo mase ehamba. Engangishiya kanjani lana kanje? Ima kancane ngiyabuya manje. Yini? Ucingo lwami. Uzothini mayilahleka lapha esixukwini? Ngibambele lona. Ngiphethe ucingo lukalila. Njalo mengibhekene nezinkingi uAJ uhlale khona ukuthi angisize. Ubehlale njalo emiduze kwami, ehlale ngeseka kuko konke. Nkosi yami, ngiyacela phela nawe manje ungisize umbuyise uAJ umlethela kimi. Mnumzane, uAJ uke wafika lana? Cha nathi sisemlindile la. Uma ngakaze afike lana kusho ukuthi la ekhona ubheka mina. Kufanele ukuthi usashiwa isikhathi manje futhi usezowaziwa njengomuntu ongasigcina isikhathi ngenxa yami. Lila indaba ungakwazi ukwenza into elungile. Sawubona. Yebo. Ngicela ukubuza ukazi umbono olilo mfazi wami. Uphumile, ngongekho. Manje uhambile. Yini kunenkinga? Cha ayikho inkinga. Manje esicalo Arti. Ngizohamba ngiyothola ulila. Ibani? Lila, ngisho ngathi ukuphi? Ngicela usondele la ngaphambili masinyane. Ngiyacela. Lila siveze uze la ngaphambili ngokusheshsha. Lila ngilinda wena. Woza nganeno ngokusheshsha njengamanje. Lila.
kade ngikulindile. Ngicela usondele nganeno. Woza. Lila ubusukuphi? Mina ngikubheke yonke indawo. Ukahle? Nami ngikubheke yonke indawo. Kodwa ngikutholanga. Ingakho nje mina ngithe ungasidedeli isandla sami. Lila kuzomela ukhule. Kuzoba kangaki ngikutshela into eyodwa, ha? Uxolo, kusukela manje ngizolalela yonke. Imuphi usaro ongathanda uAJ la? Ingabe yilona mhlambe? Yilo omuhle kakhulu. Lila, lapho khona uyangizwa ngicela usondele nganeno bandla. Lila ngiyathamba uyangizwa. Izolo ngimoshe kakhulu. Ingakho manje uAJ engasakwazi ukukhululeka phambi kwabantu. Lila wenzani? AJ, ngiyabonga kakhulu ngaloko ongenzele kona izolo. Futhi ngifuna ukuthi ngiyaxolisa kakhulu ngaloko ongikwenzile. Ngeke ngiphinde Lila usuxolisile nje ngephutha lakho la izolo. Uma ngabe ufuna ukwenza okuthile ngiyacela ungenze inkinga namhlanje. Kuvele sekunenkinga ekhaya ngenxa yomgubho eGanesh. Namhlanje umgubho wokugcina.
Wefesajani. Ngakho kangifune inkinga. Cha eje ngiyakuthembisa yonke into izohamba kahle namhlanje. Ngeke ube nezinkinga, izohamba kahle kakhulu nje. Ngendlela wena oyithandayo. Ngisho noma qondile kwanele. Izingo ejenza ngazo izinto zikwelinye izinga. Pho ngahlolwa yini mina ukuyenza? Ngelinye ilanga ngizoyenza, thola ubheke nje wena. Ngakala. Uyabona ke? Kuhle. Bamba. Ngazile. Ntombazane qotho. Thatha la. Ukhululeke ngokunye. Kulungile. Ngiyabuya. Yebo. Ay. Durga, mina ngizoklina lo tshani. Hayi Saraswati. Ngizokwenza mase ngiqeda umsebenzi wami, uyezwa? Duka, yini inkinga yakho? Ungani ungavumisi ukusiza nganoma yini? Nina nonke. Eqinisweni angiboni ukuthi nizokwazi ukwenza umsebenzi wenkosi ngokuyinikela okuphelele nangokholo. Kulungile ungayenza irangoli bese uyahlobisa. Kodwa ngiyakucela ungenzi lutho wenzele inkosi. Hlukana nalokho. Asami. Yiso-ke isikhathi. uLakshmi noSaraswati benza amalungiselelo omdlalo wami ukuthi uqale ngaphandle kokuthi tholakala. Sara ubonile? Uduku sethatha uhlangothi nje yambona. Asambe Lakshmi, ungathi nje umuntu ujeziselwe icala lomunye umuntu engalenzanga. Ini? Sara ungala manzi akhabhedayo akekho uzosithathela ekhanda. Lakshmi sengitheni kanti? Thula! Manje sengicabange kahle. Angeke ngivume bengasenzela ubulungiswa. Kumele sikhulume siphikisane nakho. Siyazwana? Oh. Kumele sikhulume Lakshmi. Ngikumele ukuthi Lehlisa izwi Sara. Yebo, ungakhuluma. Engabe inkinga ziyaxazululeka ngokulwa? Cha, angithi. Uma ngabe icebo lethu lingasebenzi, sofanele senze isiqiniseko sokuthi senze linye iqhinga. Ukhuluma kahle uyazi ukuthi ngenza umsebenzi ukuthi uqedwe. Angithi sezwana. Yebo, kulungile. Amapolitiki asemahovisini kumele wangenelela. Uyabona Lakshmi, mawuzohlasela isitha sakho ngendlela eqondile akusebenzi. Ngakho ke kwesinye isikhathi kufanele uzizele ngemuva. Kahle amalungiselelo ahamba kanjani? ngihamba kancane. Ngisahamba. Yebo. Yila? Ubonile lokho Sara? Uma ukuhlasela kaKhisho kungaphumelelanga, uzophinda abuye futhi singalindele. Manje Lakshmi vele sizolwa futhi. Cha. Buka, ngithola ukuthi uma ufuna ukunqoba ulila na kanjani, kuzomela senze ukuthula phakathi kwethu naye. Lakshmi, unesiqiniseko salokho? Senze uxolo nolila? Uma sike saqala saba bangani kuye, uzoqala naye asethembe. Bese ke siyamkhipha la endlini, unomphela angaphinda abuye. Lakshmi, yazi ngempela kumele uthi ngidumise umqondo wakho. Woza siqathezele la. Yey, ngenani ningahlala phansi? Yebo. Yini nje? Hayibo. Ithandelisha. Velani nilambise. Kodwa nginenkinga encane la. Inkinga? Ikuphi inkinga la? Ngoba konke kuqondile nje. Kishore ubaba ufuna usikhipha lapha ethendeni. Futhi manje thina ngeke sikwazi ukuqophisana nobaba. Bafo,
Ukuqinisekisa leli thenda kubalekile ebhizinisini lethu. Yebo. Ngiyakucela bafusisize. Zonke lezi zinto eningitshela zona. Kungani nina ningavele nitshela ubaba? Bukani la. Uyaje akuyena ubaba wethu wangempela. Angithi. Oh malume wethu. Futhi ubaba kahle kahle owasiza uAJ ukuthi abe nje. Ingakho nazo zonke lezi zinto. Ngiyafuna nginitshela into emnandi. Wonke umzali womfana angenza noma yini ukuze kuphumelele ingane yakhe. Ukuze naye ijabule. No AJ naye uzokwenza kufanayo. Lalelani. Nobabili kuzofanele ukuthi niye kuyena nimchazele yonke into, nikhulume naye. Nimtshele yonke lento nami ningitshele yona. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.